All work no play made Bill a dull boy. Let's cook, people. This is Spooky and the Cook. La kunezinkomishi ezinhlanu zikaflower. Ungakhohlwa ukusefa. Le ndishana engizoyiphakamisa manje sifake ushukela obrown, yeast kanye nosawoti. Ama-teaspoon kashukela angu-3.5 kanye nama-teaspoon e-yeast. Kwaba ne-teaspoon eyodwa kasawoti. Hlanganisa kahle. Sothi mesisuka lapho bese sifaka amanzi. Izingilasi ezimbili ezigcwele. Kodwa ke uqaphele ukuthi kungabi manzi kakhulu o ungenza ngokuthanda kwakho. Mina ngiyithanda inhlama emanzi kakhulu. Uzoxova bese wenza ibhola. Indishana yakho ke mina bengisebenzisa lena ebomvu. Iwashe phela. Uma ungafuni ukwenza njalo, sebenzisa enye. Kodwa kungafaka amafutha. Ibhola lakho lifake phakathi bese ulibeka ihora. Ungalivala ngoplastiki. Ungalithatha ulifake kwelinye ibhodo njengoba ngenzile manje. Usalindile ukuba ibhodwe lakho noma idombolo lakho elinomkhuba phakathi likhukhumale. Thatha elinye ibhodo ufake izipuni ezimbili zamafutha uwashisise. Uthi ungaqeda ukwenza njalo bese uthatha uanyanisi wakho owodwa oqotshiwe ufake phakathi. It will be sizzling angithi. Uzothi uma usuqedile ukufaka uanyanisi maybe iminute elilodwa ubusufaka ugreen pepper wakho uguqula ukuze kufrayeke ndawo zonke. Yimaphi ama spices owathandayo? Ngithanda coriander, iyona engizoqala ngayo. Ngize ngespice okuthiwa yibheni. Ispice senkukhu lesi. Ngakho ke abangayidli inkukhu usho ukuthi bangasebenzisa noma yisiphi spice abasithandayo. Ngizogcina ngo-half we-beef stock. Kulokho I will use it as it is. I'm not gonna dissolve it in water. Kune vegetable yokugcina ongayengeza. Leyo yi-carrot noma izaqathe. Nakhona usazoqhubeka upheke kuze kuvuthwe. Kuzothi kungavuthwa bese ubeka eceleni kuze kuphole. Khumbula ukuthi idombolo lakho ubulivalele for 1 hour. Thela amafutha esandleni sakho bese uphinda futhi ulixova. Uzobona lizobe linama bubbles okukhombisa ukuthi i-yeast iyawenza umsebenzi wayo. Manje ngisazophinde futhi ngilixova-xove. Ngiphinde futhi ngilibuyisele lapho bengilifake khona phakathi kwebhodwe. Manje selizohlala imizuzu engamashumi-3. Lizoqhubeka likhukhumale lize libe ilento engiyifunayo. Lithambe uma ngilithinta ngesandla. Muva kwemizuzu engamashumi-3 ngizolikhipha. Ngiphinde ngilixove bese ngilibeka etafuleni. Ngisebenzise rolling pin. Ngingalenzi libe flat kakhulu, ngilithi nje kancane. Bese ngithatha lawa amaveji ami. Uyawakhumbula? Uanyanisi, igreen pepper kanye necarrot ngifake phakathi. Buka ukuthi kwenziwa kanjani. Uzothi ungaqeda ukwenza njalo ubusuyigoqa.
uphindisele futhi esitsheni sakho esibomvu. Phela uzobe ususiwashile. Kusho ukuthi nje kufanele uhlale unamanzi anele ukuze ukwazi ukwenza kahle umsebenzi wakho. Ngizophinda futhi lesi sinkwa njengoba ngenza nje kule video. Ngisirole sibe yindilinga. Mengisuka lapho ngisithathe ngisiphindisele esitsheni sami esibomvu. Ngisifake ebhodweni elinamanzi. Ngilibeke estofini isikhathi esingangehora. Bengani wami nawe mfundi. Leli idombolo elinomkhuba phakathi noma isinkwa semihlola. Simnandi sehla esiphundu. Ngiyathemba uzosijabulela usale kahle.